Ngcobo. Mayiqeda ukukhuluma ufowethu uMfoka Ngcobo. Khiphe iprice stand emotweni. Yes. Yebo. Usijayivela kanjani? Bebhanga usijayivela kanjani? Sibonge mapakaniya. Siyabonga. Hayi mapakaniya we-KZN yonke. Siyabonga ukuthi nisamukele ukufika kwethu kule ndawo. Njengoba ke bese ngishilo earlier ukuthi ayiphumelelanga ibranch ukuthi ngafika kule ndawo yonke, kodwa ke sikhona thina abanye sithe lo hambo lona sizolithatha noma ngabe izulu liyana ukuthi sizofika la khabo ufethu uSenzo njengoba beseshilo usihlalo ukuthi last game yakhe nami ngiyakhumbula sihlalo ebhukude emanzini so ngithi nami ngingabi mude ngishaye nje ngomkhonto omfishane njengenkosi yethu uShaka wayengaphathi umkhonto omude bethi nje ukushaya ngishayele eduze ukuthi sibongele ukuthi samukeleke sibe la endaweni besicela nje ukujabula nani ukuthi ke kube mnandi namhlanje njengoba ke sesishilo ukuthi